Lo mjaho ozokube ubanjwa unyaka wama-20 nonyaka uneqhaza elikhulu ekufuleni umnotho wendawo. Nyaka enye wafaka imali engu-96.9 million wamarandi emnothweni wasemzinyathi. Ngonyaka odlule ku-2024 ihashi eliwinile kwi-main race lalihambe nesizumbulu sika-350,000. Kulo nyaka sizokhula leso sizumbulu. Angifuni abahleli ukubagijimela phambili ngisho ukuthi sizokhula kangakanani, kodwa engingakusho ukuthi as i-department ama-sponsors ethu ngonyaka odlule agcina eme ku-1.9 million rand. Kulo nyaka already sesidlulile ku-3 million, siku-3.1 ama-commitments. Ngaphambi kweDandi July kuzokuba nomviliyelo wasemgwaqweni yaseDandi ezokubeke igqamisa ukwehlukana kwamasiko abantu abakhele kule ndawo. Siyazi ukuthi masila emzinyathi bonke abantu bayabenefitha kakhulu ama-B&B. Yabona nje mawungakufike umsakazi ukuthi uzofuna indawo yokulala manje ngeke usayithola ngoba isigcwele, bonke abantu sebefikile babhukhile manje kumnandi. Wonke umuntu uzobenefitha ngoba ngisho nosomabhizinisi abancane nabo bayathola ukulekeleleka. Nathi on behalf of Endumeni we are ready, sibamseneke nama-stakeholders onke, infrastructure I can confirm is ready. Lo mjaho waziwa kakhulu ke ngenqephu namasiko, nakulo nyaka ikhona inqephu njengoba abasiki benqephu bendawo bezobe bebonisa ngayo. Into esibonga kakhulu sithola amathuba afanayo because ayakhulisa ama-designers endawo inikeza indawo ukuthi bagcine bekwazi ukushowcase kuma-shows afana no-SA Fashion Week, afana no-Italy. IDandi July izobanjelwa Endumeni Horse Racing Track mhla zili-18 kuNtulikazi.